Hello everyone, welcome to Bambatha Kamanxuza TV. I'm here to update you of what was happening on kuSibongile Izolo ngomhla ka-23 July 2025. Njengoba sike sezwa ngandlebenye ukuthi uSibongile uyaphela, izinto zishushu, izinto izinto zimuncu. Okay, okusho ukuthi uVusi ngoba ebesazi ukuthi ugcina uyamjolela, ovele wahamba wayokhuluma naye ezinhlamvini zamehlo ukuthi kungani enza lento, ikakhulukazi nomuntu azi kahle ukuthi abazwani naye. Lapho bakithi ugcina usexolisa kuphela. Uma embuza ukuthi kungangaki emsekela bengamfuni kaDlamini, kodwa yena ohleli eseceleni kwakhe, ngoba ngisho nangesikhathi bemxoshile wambuyisa, walokhu ezixolisela bakithi ugcina. KaDlamini basezinhlungwini bakithi bahanjelwa isithenjwa sabo, umama uMavis baze bamvalela sakamnandi, bamnika ngisho izipho ngenjabulo. Ukwenza ufica uSibongile ephatheke kabi ngalento eyenziwa kaDlamini, ngisho ezama ngayo yonke indlela ukwethembeka kubona kanye nokuhlezi ezikhandla ngezinto zakhona, but still lokhu abakushayi indiva. Uzokhumbula nendaba kaDelile ukuthi ayikho indlela engamhloniphi ngayo, kodwa yena ekugcineni wayekhetha ukumlahla ngaphansi. Kodwa bakithi kwenza ubesemduduza, wamnika nethemba lokuthi konke kuzolunga, angakhathazeki. Ugcina uyobuza uNomalanga ukuthi kungani emoshela umshado wakhe kanjena. Wavele uNomalanga wathi bemunika uthando olumfanele ngoba uPhakamani uyamthanda, kanti nogcina uyamthanda futhi, okusho ukuthi bayathandana. Bathi esakhuluma ugcina uNomalanga wamphica isikeze emoto, wadla phansi, bathi sawubona ukwenza. Ubethe nomnyeni wakhe basijabulele bakithi ngathi izingane ezincane, bancola ngakho konke. Kuthe kusenjalo wangqungquza inesi lizobatshela ukuthi uNomalanga ubalekile. UMbambo ngapha ubonga umndeni wakhe ngokubambisana kukho konke asebedlule kukho, ekugcineni nje basayinto eyodwa. Bonga abantwana bakhe kanye nonkosikazi wakhe uSamke. Kuthe kusenjalo kwakhala umakhalekhukhwini kaSamke phela kufana isoka lakhe, kanti uvele pheyamlandela uze uyasho uSamke ukuthi yonke into ihamba kahle, ngathi nomuzi bazogcina bewutholile. Akaboni nokuthi uvele ephulalele yonke into. uNomalanga ugcina ethathe imoto kagcina ethi uyobona ukwenzo, wafika wama ephakhini. Kuthe kusenjalo waqhamuka uSibongile ambuza ukuthi ufunani lana, ebese uNomalanga abuza ukuthi wayethatha impilo yakhe, wayenza lento ayenzayo. uSibongile wathi ngeke yena awuvumele lo msangano. Waqhubeka bakithi uNomalanga esho khona ukuthi uthathe impilo yakhe, injabulo yakhe, kanjalo nokwenzo wakhe, kanti kusenjalo kuzoqhamuka ukwenzo, esho khona ukuthi ngeke bawumele umsangano kaNomalanga. Wavele wathatha uSibongile wakhe bahamba, wasala uNomalanga wawungena emotweni, washaya esinye isipidi, washayisa uSibongile. Bakithi uthe esesondela ukwenzo, ubese esho amagama okugcina esetshela ukwenza ukuthi uyamthanda, wathula khona lapho. Bamba lana, ungakhohlwa ukucinza i-notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bye.